Nginibingelele ekhaya lamaphupho. Uma umusha la ekhaya sicela ukuthi ushaye u-subscribe ukuze ngokulandelayo ungaphuthelwa uma sifaka ividiyo. Ukubaluleka-ke kokuthi u-subscribe senzela ukuthi uma ubuza umbuzo kwi-comment sithi masibuya nevidiyo eyimpendulo, i-notification izongena kumakhalekhukhwini wakho, ebese ividiyo-ke uyayibona ngokushesha kanjalo. Kanti uma unga-subscribe-ile angeke uze ubone nhlobo ukuthi cha impendulo usuyitholile. Ngakho-ke uma unombuzo buza kwi-comment sizokwenzela ividiyo. Uyakwazi futhi ukusi-inbox lapho ku-TikTok usi-follow-we, inbox ucele inombolo ka-WhatsApp ozobuza njalo kuyona ekuseni uma-ke kukhona isibonakaliso obenaso. Nokubaluleka nje kokuthi-ke uwazi ukuthi ngabe lokho osuke ukuphuphile kubika ukuthini. Ake singene-ke kwelanamhlanje sikuchaze. Ukuphupha uboshiwe. Ake sikhulume-ke ngoboshiwe ukuthi uma uphupha leli phupho kusho ukuthini. Uma-ke kuwukuthi-ke umusha cela usilandele u-subscribe yonke indawo. Uma uphupha ukuthi uboshiwe kusuke kusho ukuthi-ke izikweletu zakho zizokufaka enkingeni maduzane. Uma kuwumuntu oney'kweletu, uma ungumuntu ongenazo okusho ukuthi khona iy'nkinga, iy'ngqinamba ozobhekana nazo. Uma uphupha kuphunyuka ejele kusho ukuthi unesibindi futhi usebenza kanzima. Uzonqoba iy'nkinga empilweni yakho lezi onazo futhi uzophumelela. Kanti nalokhu okucabanga ukukwenza kuzophumelela noma kuzofezeka. Uma uphupha-ke futhi uboshiwe kusho ukuthi-ke ngelinye ilanga uzoba nodumo noma uphumelele emsebenzini. Uma unombuzo uyakwazi ukubuza kwi-comment sobe sesikwenzela eyakho ividiyo ngokukhethekile silichaza leli ozolibuza. Kanti uyakwazi ukungi-inbox lapha ku-TikTok ucele inamba ka-WhatsApp la ozosibuza khona njalo ekuseni uma-ke kuwukuthi ube nephupho. Ungakhohlwa ukusilandela u-subscribe kuyo yonke indawo la asitholakala khona ukuze noma ngabe nini masifaka ividiyo uzothola i-notification ngokushesha, isheshe ingene efonini yakho. Kube lula nje kanjalo. Iy'mpendulo ngiy'faka ku-YouTube ngicela ukuthi niphuthume ni-subscribe nilindele nje iy'mpendulo lezi eniy'buza la kuma-comment lapha ku-YouTube. Buza nje kwi-comment ungasabi ngoba ku-YouTube impendulo uzoyithola.